UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Ngithanda nje bazalwane. Igama lami ngiwusindisiwe ngowakaNtuli khona la eMnambithi endaweni yakwaMthandi. Ngiyakholwa ngisindisiwe ngingumntwana kaNkulunkulu. Ngelinye ilanga inkosi yangenzela umusa yayisuza impilo yami. Ngihamba nje ngikhululekile bazalwane ngenxa yokuthethelelwa izono zami. Akuthathwa nje intombi lapha emgwaqweni bathiwa ayizomela abazalwane kodwa umntwana kaNkulunkulu omesabayo uNkulunkulu. Ngithanda ukubingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli nabazalwane nje bonke bebandla entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Obaba bonke abakhona, omama bonke abakhona, amahlelo onke bazalwane akhona egameni likaJesu. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngizosho inkondlo. Inkondlo yami ithi kanti wena ungubani igama lakho? Kanti wena ungubani igama lakho? Othi umuntu akaphume ezweni, aphume ehlotsheni, aphume kubangani, athabathe isiphambano sakhe akulandele. Uthi awuthengwa ngemali nangegolide. Kanti ungubani igama lakho? Wabonakala esithandweni somlilo, wavela waba ngowesine. Wabonakala kuDavide ebhekene noGoliyathi. Wanqoba uDavide ngoba wayenawe. Wabonakala kuBhazilimewu impumputhe, wamenza wabona. Wathulisa isivunguvungu sasolwandle. Kanti ungubani igama lakho? Izintombi zanamhlanjena ziyehla ziyenyuka nemjolo, zihlela imndeni, kodwa isaba wena uyibopha inkalo. Abafelokazi bakulesi sikhathi ababambeki, kodwa basaba wena bathi wena uyindoda yabafelokazi. Obaba bakulesi sikhathi bashange inqwaba yethembu, kodwa basaba wena bamfazi munye. Ogogo bakulesi sikhathi bathi gugu othandayo, kodwa basaba wena bathi sofela kuwe. Kanti ungubani igama lakho? Uthi wazi ukulala kwami nokuvuka kwami, qonda imicabango yami ukude, wazana nendlela zami zonke. Uthi ungizungezile ngemuva nangaphambili, ubekile isandla sakho phezu kwempilo yami. Kanti ungubani igama lakho? Oh, unguJehova Nisi, unguJehova Rasha, unguJehova Shalom, uyisiqalo nesiphetho. Impela unguJehova igama lakho. Ngiyabonga Jesu Kristu.